Baba, Khuluma. Ngihlezi ngisho mina ngithi uyabona, awukwazi ukuthi uyale ingane yakho uma wena uphuza utshwala, ubhema, uyiyale ngokuthi ingaphuzi utshwala, ingabhemi, kodwa wena ubungayihloniphi, ubhemela phambi kwayo. Asisho ukuthi umzali akangabhemi uma ukuthi wakhula ebhema noma ephuza. Kodwa ke uma ukuthi walingeka kulelo phutha lelo, wayibona sekulate ukuthi cha, lento engiyenza i-wrong. Uma ufuna ukuyala ingane yakho ngokuthi ingalingeki leso silingo sokuthi ibheme utshwala, iphuze utshwala, enza sure ukuthi konke lokho osukwenza wena awukwenzeli phambi kwayo. Ngoba ingane, baba, angeke ingane ikwazi ukulalela ngokuthi ingaphuzi utshwala, ngokuthi ingabhemi, kodwa wena ubukwenza lokho. Yonke into ingane eyibonayo yenziwa umzali wayo, iyibona i-right ngaso sonke isikhathi, uyabo? Iyibona i-right ngaso sonke isikhathi, and futhi kwesinye isikhathi jike ibone sengathi hayi, ubaba uyangixhaphaza, uma uyangixhaphaza ngokuthi uthi ngingaphuzi utshwala, uthi ngingabhemi, futhi ngoba kanjani? Ngoba yena wahluleka ukuthi lokho ayicontrole khona, uyayibona into engisho, baba? Ngiyayizwa. Kunjalo impela nje. So abazali abaqaphele kakhulu lokho, ukuthi imfundiso yey'ngane zabo, noma imfundiso mhlawumbe bakhule ngayo bona, bahluleka mhlawumbe ukuthi bayilandelele, abenze sure ke ukuthi baqinisekise ekutheni bakwazi ukufihlela iy'ngane zabo izinto abazenzayo, ukuze uma beyiyala iy'ngane zabo ziyaleke, uyabona? Kungabi mhlawumbe nokuthi mhlawumbe khona ukuchaphazana phakathi. Athini amazwi akho bakulokhu? Bona ngiyezwa imiyalo yakho, kodwa umuntu uma ufuna mayenze into, eyenze naye eyiqaphele. Angamane eyenze into engaye angayazi. Kunjalo, baba, kunjalo. Athi noma eyala ingane, kodwa ngento into ebonakalayo. Ebonakalayo. Yebo. Hayi, amazwi nje bafethu lawa ngithi angiwadlisi bafethu nina lawa akhaya, ngoba bafethu, leli zwe leli lingaya phambili ngokubambisana, ngokuthi sitshelane iqiniso. Yilokho bafethu okubalulekile. Le lokhuzana le account lena is not about Betway kuphela, but kodwa inga-about Betway nanokuthi-ke bafethu sibonisane ngempilo, uyabona? Yilokho nje, bangani zakwethu. Cha, ubaba lona ngihlale nje naye la endleleni, ngase ngithi cha, ngimbingelele nje, uyabona ubaba ungenankinga. Igama, baba, igama? Nguthokozani. Baba uThokozani igama. Siyabonga, baba, sengathi inkosi ingabusisa. Hayi. Amen. Alright. Yebo, siyabonga.